Asibingelele bazalwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bafowethu. Kuyintokozo enkulu ukuthi sibe nani lana kule ndawo. Ngazi camera yami ngibona ngathi cela ukuyilungisa nje kancane nje ngithi. Yeah. Yes. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bafowethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Akukuningi engizokwenza la into engizoyenza nje la ngizobonga. Mubuke umuntu ongabongi ngiyabhilivela ekubongeni kakhulu. Umuntu ongabongi mubi. Angithathi nje lithuba ngibonge bona bonke abazalwane ibandla likaJesu esithema simemezela ngomhlangano lo ebesinawo laphana eSoweto eDlamini Hall okwakudala ke sasumemezela. Sibonge ibandla lonke eliye la thatha serious lesisimemo ukuthi beze befike. Kuyazi besinabantu abebesuka eindaweni ezikude eyisekudeni singabala Limpopo, besinabazana from Limpopo, sinabazana from KZN, Mpumalanga, even Northwest, kanjalo no Eastern Cape besinabazalwane. Sibonge bafowethu kakhulu for your time, your dedication, and I believe ukuthi anikwazi ukutravela such long kilometers for nothing. You cannot travel such kilometers for nothing. So into engizoyibonga kakhulu futhi lapho bazalwane ngokufika kwenu. Ngiphinde ngibonge kakhulu bazalwane kuye kwaba nama delays akhona mhlamba ngixolisele futhi nakuleyo ndawo. Inkonzo yethu bekumele iqale ngo-10 sigcine siqala ngo10:30. Sidelayiswe ke indaba ye-sound. Yeah, so bafowethu ke badelaya bahlupha njalo. Sixolise kakhulu bazalwane kakhulu egameni likaJesu Kristu. But kunento engiyithandile kakhulu while ngisangena ngiphuma laphana. Abazalwane bathe mase bekhona lapha bathi nje angeke silinde host. Yazi ngithandile bazalwane into engiyibone lapha. Mhlawumbe ngiyabonga nje moya ngcwele ukungikhumbuza lento. Kunento engiyithandile enziwa ngabazalwane. Because ngifike late bekumele ngiqale somewhere ngihambe ngiyolanda ezinye izinto including keyboard njalo endaweni ezahlukahlukene. Ngithe mangifika ngisadlula futhi ngisazophuma ngifica abazalwane sebegcwele ihholo. Njengoba bese holo abahleli. Ngifica abazalwane kukhona omunye umzalwane bephambili uyafakaza. Ngifica kukhona omunye umzalwane lead worship, lead prayer. Awu bazalwane. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. I loved le nto engiyibonile. Ingiprovelile ukuthi lento esuke siyibona bazalwane, it is not about the host, it is not about ama guest, it is not about nobody. It's about God. When you see gap, hlala phakathi kwayo. Mawubona igap, hlala phakathi kwayo. Mawubona igap, hlala phakathi kwayo. Masuke silapha nabazalwane kule ndawo ezikanjeyana. Kusuke kungesikho ukuthi sisebandleni lomuntu. Maybe we might use facility yomfundisi othile. Kodwa sisuke singekho ebandleni lomuntu. When you see gap, valley gap. When you see gap, valley gap. When you see gap, valley gap. So ngithandile kakhulu bazalwane lento eniyenze laphana. Angifuni uqambamanga, angikwazi ukuyiziba ngingayibongi. So hayi ukuthi abazalwane bazohlala balinde i-host ukuthi yona izo address ukuthi njengamanje makwenzeke ukuthi hlezi zikhona abazalwane lithini nama unforeseen circumstances. Yuke la yangibamba ngafika late njalo. Kodwa ngithe mangingena ehall ngafica inkonzo isha phezulu. Ungakakhali ngisho isound ngafica inkonzo isha phezulu. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane, ngiyambonga uNkulunkulu. It is not about me. It is not about you. It's about him. Kuphela.
So siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Makukhona futhi nokunye okungakwenzekanga kahle namaphutha eniwabonile but ke ngikholelwa ukuthi into enhle inakho ke ukuthi izivale nentembi engabonakala igcine nentembi ingabonakali. Kodwa ngiyazi ukuthi kwabaningi noma into enhle ikhona uma kwaba nento nje engekho inhle bavele bagxume bahlale kuyona. So ngamanye amagama ngizama ukusho ukuthi umuntu uyohleze umuntu, we are all human being. Angaba khona amaphutha njengoba bese ngilivezile lokuqala iphutha lokuba late kodwa ngayiveza into engiyithandile. Abazalwane bangalinda umuntu baxhuma bahlala enkonzweni. Siyabonga kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu. And uma kukhona nokunye futhi bazalwane ngiyazi ukuthi la usekunabantu khona iphutha okwazi lihlezi lila. La kunomuntu khona la nje la uyothola khona abantu iphutha liseceleni. So uma kuukuthi khona nala kube namaphutha khona bazalwane nisixolele siyolungisa futhi nangenkonzo elandelayo. Uma kukhona okungenzakalanga kahle nisixolele bafowethu nisixolele kakhulu mhlambe kukhona abangayithola ngendawo. Ngiyazi ukuthi khona abanye bafikele isizamile ngokusemandleni ukuthi siqoqe konke okudingakalayo in time. So siyaxolisa kakhulu bazalwane kuleyo ndawo leyo. Nangendaba ye-sound ngireceive ama-complaints amaningi about i-sound. Mfowethu I tried my level best nami ukuthi abafowethu ngikhulumisana nabade besilungisela i-sound bakhale ngokuthi yini ihholo line echo njalo. Kodwa ke ngikholwa ukuthi mhlambe nowazi lela desk olazi kangcono bengekho ngoba ngeke ngaxhumana nomnikazi wayi-sound washo wathi the person who knows lela desk kakhulu ubengekho. So bekukhona umunye umfowethu obekuyena bekade exhuma. So bekunaleyo echo leyo ekhona kodwa ke engikholwa ukuthi ekuhambeni kwesikhathi kugcine kuba ngconyanyana. Siyaxolisa kakhulu bafowethu nakuleyo ngxenye leyo. And then maybe amanye amaphutha ngangawakhumbula wonke ingakho ngizama ukwakhava onke ukuthi emaphutheni akhona nisixolele bafowethu nisixolele siyolungisa ngokulandelayo. Kodwa nje all in all inkonzo ihambe kahle bazalwane. uNkulunkulu usithwalile ngendlela emangalisayo. Sambona uNkulunkulu evela ngendlela emangalisayo. Siyabonga kakhulu bafowethu, siyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Okunye futhi bazalwane engifisa ukukuveza ngicela ukuveza nanendaba yokuthi okay ngiqale la. Sisemsebenzini kaNkulunkulu. We are doing the Lord's work here. Uma sisuke sihlangene ezindaweni ezikaSoba bafowethu, ubokwazi ukuthi uma suke simemezela inkonzo sifana nokuthi njengomuntu odobayo uphosa udobo ukuthi lizobuya nobani lizobuya nani you don't know. Ngicela nje ukumtshela lo mzali ngomfonela manje. Hello. Ngiyaphila bhuti, ngicela nje bhuti ukubuyela kuwe nje after 10 minutes. Thank you. Ngiyaxolisa bafowethu kumele ngimtshele futhi manje ngifonela ngo landline angazi nokuthi ube kuba. Yes. So usuke ungazi ukuthi uzobuya nobani. So ngamanye amagama ngizama ukusho ukuthi bazalwane uma sisuke sihlangene ngalo lahlobo kusuke kuhlangana abazalwane abaningi from different denominations. Abanye babuya emasontweni athile kuma charismatics, abanye babuya kuma Pentecostal, abanye babuya kuma mainline churches njalo. Kodwa into esuke sizohlangana ngayo i1 kuphela. Ngiyazi ukuthi abanye abantu uyayethi mayibona omunye umuntu engaligqokile iduku enza something kumlimaze lokho. Njengoba suke sihlangene ngalo lahlobo asakhi i-denomination ethile, but it's for
kingdom minded people, mhlawumbe ake ngibeke kanjalo. So asakhi i-denomination ethile, kodwa into esiyenzayo siphakamisa iflegi lasezulwini. Kokunye ufica umuntu ake ngithi nje, okay, amanye ama-example ngizowa-avoida, kodwa angisebenzise into ethi komunye mhlampe afica umuntu egqoka amacici, yes, ku-offend omunye, ku-offend othile. Bafowethu, njengoba niyibona ne-platform yami, le platform uNkulunkulu asize ngayo ayibukwa ngabantu abaluhlobo olulodwa kuphela, abantu abahlukahlukene, and we are trying by all means to accommodate them ngezindlela zonke, you see. So ngabe nginephutha elikhulu uma ngathi mina ngicela ukubukwa ngabantu abasindisiwe kuphela, ngicela ukubukwa ngabantu base-Assemblies of God kuphela, ngicela ukubukwa ngabantu base-Apostolic Faith Mission kuphela, and so on and so on and so on. This is a Christian platform. The moment umuntu ewumzalwane, i-platform le engikholwa ukuthi iyo emsizayo to edify ispirithi sakhe, to edify ilife yakhe ye-Christianity. So ngamanye amagama bazalwane, ngiyacela ukuthi masisuke sikule mhlangano eso engathi lokhu okungathi asibhiliveli kukhona, engathi singakuyeka, sigcile nje kulento nje le kaJesu kuphela, sigcile nje kule kaJesu kuphela. Uma suke simemezela inkonzo kanje, kufika ngisho nabantu abangasindisiwe ke, let alone abangasindisiwe nje nhlobo. Kokunye uthola ukuthi maybe we end up singababuki kahle, sithi hawu umzalwane onjani. Kokunye uthi mhlambe kufika umuntu nje akasindisi, ugqoke ngisho ibhlukwe enkonzweni, yabona lento, ugqoke ngisho ibhlukwe, ugqoke ini njalo zonke lezi zinto, and then indlela yethu yokubabuka uthola sibabuki kahle. Kanti lo muntu njobe la uzosizakala, uzosizakala. So that is why ezinkonzweni zethu senza sure ukuthi intshumayelo yokulanda imiphefumulo okanye yokuzuza umuntu to uKristu akwenzeki nangiphuthu ukuthi ngashunyaya. That's why we always emphasize indaba ye-altar call, because as much as kusuke umhlangano wabazalwane, kodwa sikwazi ukubavalela ngaphandle abantu ma bezothola uJesu. So engamukusho ke bazalwane bami into yokuthi ngiyacela sibe nento yoku-embraceana, sibe nento yoku-welcomeana. We might not see izinto ngendlela efanayo, kodwa masibe nendlela yoku-embraceana, si-welcomeane bafowethu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. So iy'nkonzo zethu ke zihanja nangabantu abangasindisiwe. So njengoba suke befika bengasindisiwe, basuke besendaweni e-right, emathubeni amaningi ukuthi bagcine bezuzekile ngevangeli. So yes, ileyo ebengifisa nokuyiveza bafowethu. Kungaliphutha elikhulu futhi uma ngizoyeka ukungabongi abazalwane for their contribution ukwenza lo msebenzi kaNkulunkulu ngalolu hlobo. Ngiyazi ukuthi nabazalwane bebezidedicatile nje ukusikhulekela from day one, namanje abasasikhulekela. Kunezalukazi zami lapha ezenza sure ukuthi each and every time maziyothandaza azingikhohlwa. Ngizama ukusho bafowethu ukuthi ngicela ukubonga nje nakubazalwane bonke. Ngike ngenza nesimemezelo lapha, ngicela abazalwane ukuthi ngicela siyohlangana laphana ehholo, kwakuyi-Friday, ngicela siyobonana ehholo, siyolekelelana in terms of sitting arrangement, ukubeka iy'tulo njalo njalo. Bafika abazalwane, ngiyabonga kakhulu, kanye nesalukazi sami laphana ugogo Khanyile, bafika abazalwane, nosisi wami olapha around Soweto, usisi wami uLungi. Oh, what a wonderful soul. Into ayenzile udadewethu iyamangalisa kakhulu. Uyena befika qala ehholo, uyena behamba egcineni, siklina kwenziwa yonke le nto leyana ngendlela emangalisayo. Waze wayongibelokela ngisho izitulo esontweni lakhe, ngenxa yokuthi bese siphelele izitulo. Sembonga uNkulunkulu for raising such believers abakholelwa emsebenzini kaNkulunkulu ngalolu hlobo.
Siyambonga uNkulunkulu. I'm a very appreciative person. I appreciate each and every effort. Ngibonga nabazalwane ababengekho around, abangakhonanga nokufika kodwa baba nayo into yokuthi nanku uhamba vangeli. Bazalwane bami, niyazi, I appreciate each and every cent that come to my account to make umsebenzi kaNkulunkulu a very great success. Ngizokhumbula nani bazalwane, started from kulonyaka nje sisebenze ngendlela emangalisayo. Bafowethu, ngiyakhumbula nani, the Holy Spirit gave me an idea, okanye gave me this ministry yokuthi biza bonke abazalwane for deliverance service. By the way, inkonzo bengivele ngizenza ke kudala, ama soul winning gatherings, soul winning revival, njalo ama night of prayer, you see. But then uNkulunkulu wasiza ke nakulonyaka ukuthi uNkulunkulu wangipha the idea ukuthi ake senze inkonzo zoma deliverance services. uNkulunkulu ke wabathinta kakhulu abantu. Zamenyezelwa khona la, nakhumbula nomfundisi uXaba ngalelo langa mhla ngi-introducer this summit. Bazalwane, came in numbers. uNkulunkulu siyambonga kakhulu. Kwabonakala umsebenzi kaNkulunkulu uqhuma uphakama ngendlela emangalisayo. So wasisiza kakhulu ke uNkulunkulu, kakhulu bafowethu, kubona abantu besizakala ngezindlela ezahlukahlukene. Udumo lonke enkosini bafowethu, siyambonga kakhulu uNkulunkulu kakhulu. So we keep going. So this October we had to invite the man of God, of which it was our first time to invite him, Ubaba uBishop Pierre Chiliza. Since he came Sabanayla namhlanje, the very gifted man of God, very anointed man of God, eGamalika Church. Then he came wabanathi lapha namhlanje wabanathi uNkulunkulu wamsebenzisa ngendlela emangalisayo. What a service it was. What a powerful service it was. Yabona bafowethu, ngike ngasho emalangeni ngathi mina iphutha elikhulu esinokulenza nephutha esingalenza, even nabo men of God iphutha bangalenza, ileli lokucabanga ukuthi uNkulunkulu abantu ababizile nabagcobileyo ilaba abaziwa yinina kuphela, okanye laba abaziwa yimina kuphela, okanye laba abaziwa yithi kuphela. Bafowethu, there are many people out there uNkulunkulu abagcobile ngendlela emangalisayo. Abanye nje ukuthi bafihlile for isikhathi esithile, kodwa iqiniso lithi baningi abantu uNkulunkulu abagcobile. Baningi bafowethu uNkulunkulu abantu abagcobile, wabagcoba futhi wabagcoba lokho serious. You see, so whatever ministry that you are in, or whatever office that you are in, always bear in mind there is someone who's anointed for the very same office, and there is someone who is doing the very same ministry, ongayenza even 10 times better than you. Even this thing that I'm doing here, this ministry thing, online ministry that we are doing, there is someone ongibukelile lapho ongenza lento engiyenza la 20 times better than I do. So iphutha ongalenza empilweni belokhu ucabanga ukuthi lento oyenzayo akekho omunye umuntu ongayenza. Iphutha elikhulu lelo, ungalilingi lokuthi uzuyifaka engqondweni leyo nto leyo, ukucabanga ukuthi lento oyenza njengamanje, lesi siphiwo, leyo gift lona, thinking ukuthi you are the only one. You are the only one, oyazi. Bafowethu, as much as we are gifted kuma areas ahlukene, we are anointed kuma areas ahlukene, but we always need each other. We, you know, akekho umuntu, there is no man who's an island. La. There is in ministry. There is no, I see one man show in ministry. I see one man show. You can be gifted in some areas, but it doesn't mean that you are the only one. There are many who are gifted. There are many, plenty of people. Ukuthi awubazi. Abanye uyabazi nje mhlawumbe ukuthi nawe abanye phela babuye babanje ngamajealous. But I know people who are doing this kind of work that I'm doing. I'm doing it
10 times better than I do. And I learn from them. You see, I learn from them. The moment you think ukuthi wena awukwazi ukufunda komunye umuntu, it's a big problem. So, uNkulunkulu ke ngizama ukuveza ukuthi bafowethu baningi abantu abafihle uNkulunkulu. Abafihle isikhathi esithile. Basazovela khona la. Basazovela khona la. Ngiyazi abanye benu bengamazi uBishop Yachiliza. But they started to love him after. Cause abanye abantu banokuthi ngiyanokubuka abazalwane into abayenzayo sometimes. Uthola ukuthi umuntu angeke aze ayi-endorse into ethile up until abone someone amhloniphayo endorsing the very same thing, and then asuyaqala usuya-endorse. So you see, sometimes we are lacking the spirit of discernment. Approve into ngoba i-approve umuntu omhloniphayo. That's not discernment. That's not discernment. You see, that's not discernment. Abanye bebenayo into ukuthi hayibo bafowethu, before I even invite the man of God to deliver the word of God, I pray. So sibonge kakhulu nje nakuwona wonke nama-guest wethu afikile bafowethu, starting from worship team yethu. Sibonge kakhulu bafowethu nabodade wethu, usisi uSamge from Pietermaritzburg, uBhuti Qhawe from Durban, usisi uMbali from Joburg, kanjalo no-MC wethu from Durban, sisi Nokulunga Ndlela, known from God's Army. What an MC. Uhlelo lwethu waliphatha ngendlela emangalisayo. Sibonge futhi nakumfowethu, my good brother uSgwili uZuma, ngiyakubiza ngomlungu ke, wafika mfowethu all the way from Durban egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. My Bishop Pierre Chiliza wafika bafowethu, uNkulunkulu wamsebenza ngendlela emangalisayo. Wafika my bishop uBishop N.E. Buthelezi oshumela ngegama lika Jesu. Simbonge kakhulu bazalwane, kakhulu nezinceku zonke ezifikile. Ubaba umfundisi uMbatha ubekhona naye, wafika naye egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu wasebenza ngendlela emangalisayo. Into ngifuna ukuyisho la, ngishaye ethiwa mina ngifikanga. Mina ke host yenkonzo ibingeke izingaqhubeki la nkonzo. Mina ke host yenkonzo ikwazile ukuthi inkonzo iqhubeke. Ngishaye ethiwa bengizobe ngibanjwe yini inkonzo ibingeke ingaqhubeki, because angiphethe presence kaNkulunkulu. Ayincikile kumina ukuthi angikho, akuncikile ukuthi bangayizwa ipresence kaNkulunkulu lapha. So uNkulunkulu ke usebenzileke ngendlela emangalisayo. Simbongele kakhulu ke bafowethu egameni lika Jesu. Okunye ke ngithanda ukuveza bafowethu, I'm contacted by abazalwane abahlukahlukene wanting to join the group. Ngifisa ukwenza lesi simemezelo lesi bafowethu. I am no longer part of the group abazalwane bazoyikhumbula abazalwane sine group lapha ku WhatsApp isasekhona, ngisho njalo isasekhona, but I'm no longer part of that group bazalwane because of some reasons. Ngenxa ukuthi kunabantu abadala khona lapha abanye babo engibahloniphayo. So I'll try to protect their names ndlela thizeni. Kodwa kuye kwaba nezinye izinto ezithile ke zayizenzeka, ngase ngicela ukuthi cha bazalwane, ngenxa yalezi zizathu ngicela ukuthi ngi step it down, ngiqhubeke, because I don't want to be an enemy of umsebenzi kaNkulunkulu. Umsebenzi kaNkulunkulu kwamele uqhubeke bazalwane, regardless of any reason. So I'm happy ukuthi ke usaqhubeka umsebenzi kuleya group ngendlela oqhubeka ngakhona. uNkulunkulu siyamdumisa kakhulu bazalwane. So I am no longer part of that WhatsApp group bazalwane egameni lika Jesu Kristu. As I'm saying, I won't disclose much, kodwa ngenxa ukuthi kunabantu engibahloniphayo abakhona khona laphana, kuye kwaba nezizathu ezithile
ngase ngicela ukuthi as much as ngayi-creator, kodwa ngase ngicela ukuthi okungcono ngicela ukuthi iqhubeke mina ngiphumele eceleni. So silinde kuNkulunkulu ukuzwa-ke the direction ukuthi singenza kanjani as time goes by, from now on going onwards, sizwe ukuthi kuzosebenzeka kanjani. So angisekho bazalwane kuleya group ka WhatsApp, and we're hoping ukuthi soon and very soon uNkulunkulu uzosileader sibone ukuthi senza kanjani. Yes, zama ucabanga if akukhona engikukhohlwayo. Yes, ilokho nje bafowethu bengithi angenze leso simemezelo. So zonke izimemezelo ezenzeka kuleya group nazo zonke izinto ezenziwa kuleya group azisahlangani nami bafowethu, azisahlangani nami uqobo lami as ST, azisahlangani nane ST Media. Isiziranela yona the way eziranela ngakhona. Maybe one day we'll talk about it ukuthi kwenzakaleni, but ngithi nje just for today let me protect the names of my seniors akhona lapha nabaphathi bami ukuthi nje I am no longer part of that group. So whenever bayazi nabanye bangibukayo behlezi WhatsApp bengifonela but they want to join the group, I just share the link with them. So ngizama-ke ukuthi ngikuveze lokho, mhlawumbe abanye bangathi hawu wasisherela ilink ye-group wena ungekho kuyona. You see, ngiyazama ucabanga mhlawumbe ukuthi mhlawumbe bakhona abanye babanelo ID nabanye mhlawumbe bakho kuleya group ekudala bagcina ukungizwa because leya group isikhule kakhulu bazalwane. Mina ngishiye ku-570 members. Ngishiye ku-570. I don't know manje kubani, but it's still growing because I'm contacted by abazona abahlukahlukene, and ngeke sike sahosta nomunye umzalwane khona lapha kwi-platform yethu obuya khona lapha egroupini, and I believe ukuthi even after he came here it is impossible ukuthi ayizange ize ikhule. Ngine sure ukuthi still growing because of umsebenzi olokhu uqhubeka wenzeka kule ndawo. So for now asikabi nayo ke bafowethu eqondane nami egameni lika Jesu Kristu, but ke mayisikhona mhlawumbe izoba khona indlela ukuthi senza kanjani ukuthi sikwazi ukuthi izomanageka kahle, ingagcini iba yinto esiba ukuthi sibuye enhlizweni ngabe sayinayo indlela yokuthi ngicontrola kanjani njalo. Yes, so yes, uNkulunkulu uzosiza ke bafowethu, and we're also looking forward bazalwane bami ekuthenini ukuthi kune growth ezokwenzeka, you know, njengoba sila kuningi okusezokwenzeka. You won't see this face kuphela, baningi abanye basazobonakala bafowethu, and baningi nabantu abasazobonakala khona la benza umsebenzi kaNkulunkulu. And again we'll announce our new administrator bazalwane bami ozosilekelela ngomsebenzi, because I'm receiving a lot of calls and messages. Sometimes it's even hard for me to respond to my messages in time. So we'll announce yena Maduze sibone ukuthi sisebenza kanjani going onwards. So siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. uNkulunkulu ke akangigcine anibusise ke nonke ke lapho emakhaya. Sizobonana futhi, I don't know when uNkulunkulu uzosenzela. Mama Dlamini usenzele ngizomkhumbula uMamlindi Dlamini ngomhla ka-22 November usimbizile laphana eForslorus. Siyobe sikhona ke bazalwane, we are believing God. Usibizile ngaphansi kwetheme ethi health, healing and deliverance. Health, healing and deliverance. Yeah, so don't miss out again bafowethu. If you're around, make it a point ukuthi uvakashe ufike kule ndawo. Siyamkhona uNkulunkulu khona into azo yenza kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga kakhulu ke bafowethu, uNkulunkulu anibusise ke anigcine. We'll announce our next gathering as well till we meet again. God bless you.